but ke kugcina usiyalo usithini ukuze singayitholi phela ingane zethu ezigula kodwa singabe sesilimaza nalotho uyaqhushuluza. Uqinise kakhulu lapho mphathi wohlelo ngoba inhloso nathi akusiyo ukuthi sivimbe isinkwa salomuntu odayisayo but sisuke sivikela ukuthi wena mthengi naye azi ukuthi umeze esasikwenzeke sasibaqeqesha sibe nama trainings sinawo nama pamphlets esiwa distributayo siye sibavakashele siye nasezikoleni nakubona omama lapha ngaphandle esikoleni simtshela ukuthi mama uma uyothenga ukudla ubheka lokho kanje uma ukuprepare lokudla ukulungiselela ukuthi uzokudayisa esikoleni sicela ukuthi ulandele lemigomo lo ukuthi uzokwenzeka ukuthi ungafiki ukuthi uyakudayisa ngaphandle egate esikoleni sekonakele siphinde simtshele futhi ukuthi nalokudla osukuzokudayisa sifuna lokudla kanje nalo kanje ngikhuluma nje nawe bekade ngibhalele umnyango wezemfundo ngawucela ukuthi ube ingxenye yalomhlangano esizoba nawe uDepartment of Health so abizile wonke kama districts akhona la eKZN omasipala bethu sabiza no National Consumer sabiza namanye ama department ukuthi asike sihlanganeni madoda sike siuvimbe lomlilo ungakaqali la KwaZulu-Natal ngibonile ke koThekwini basubmithile ke ama report ukuthi sesiqalile thina eThekwini kade vele bekuyinto besikade siyenza ngizophinde ngibanxenxe ukuthi nasi ke istrategy engicela ukuthi sisilandele siprovince ngoba akungabi ukuthi siya reactor akube kube yinto esiyenza yes absolutely